Yey bantu base Ward 17 eMandeni sanibonani sondelani nonke la ngifuna sihlebele ngizwa kuthiwa amasela ayaxoshana lapha eWard 17 asexoshi ikhansela lalapha eWard 17 ngabe iqiniso lelo niyakhumbula neWard 18 ukuthi kwaba ne-by election sayiwina kwabagcoba uKing Danny namhlanje abantu base Ward 18 bamnandi ukhansela uyabasebenzela isikhathi senuke abantu base Ward 17 uma beke ba-announce ngokusemthethweni bathi bamxoshile ukhansela ngezwe kuthiwa sebemphucene nemembership siyahleba angithi abekho abanye yitsodwa la ngitsheleni ke bantu balapha eWard 17 uhamba kanjani lalelani nilenze iqiniso uma beke bathi bamxosha ukhansela nenze njalo bantu base Ward 17 niyangizwa ukuthi ngithini niyangizwa nitshele naleli iqembu leli likhula ngekhanda elineminyaka ewu50 kodwa lokulithi malikhuluma kwabe indaba hayi siyabonga iphathi ethi yakhula kwavotwa yayila hey kahleni nina ngisho iqembu lamagidangoma leli laninikeza abantu ogogo ingubo baqede bavotela umkhonto wesizwe ngicela niphinde nenze njalo ke nonikeza ogogo ingubo bakwethu ngiyanicela qembu la amagidangoma kaHelen Zille amakhotha anqoko iyagadla lenja igadlila nja yeyi bantu base Ward 17 sukuma nime ngenyawo asibalindeni bememezele ngokusemthethweni uma beke bamemezela gijima utshela uma wakho utshela ubhuti wakho utshela ubaba wakho utshela isisi wakho utshela uanti wakho utshela ingane yakho utshela umzukulu wakho ukuthi siyovotela umkhonto wesizwe mabeke ba-announce nje okusemthethweni ukuthi sebemxoshile ukhansela wase Ward 17 eMandeni bese sibabhubhisa ngesibhaxu umntanami bantu base Ward 17 ye uNkulunkulu uyanithanda wavele nje wanenzela imana engandele nombani yeyi lalela akimvule netha nombani le yenzani shoke bantu base Ward 17 eMandeni I hope unikhona are you there umkhonto usazolimaza shembe injani indaba sengiyaphuma bese ihleba le ngiyathemba ukuthi akekho ozokhomenta la ongesuyo umkhonto ngoba ngilindele abantu bomkhonto mali ke la ngenisela ngilikhikha lishuze kwaze kwamnandi emhlabeni bantu baseMandeni ninenhlanhla emnandi